Wengane zakwethu, hayi kabi. Ubani uSweet Guluva? Hey, weNkulunkulu wami, hey bo, hey. Futhi mengabe kuwukuthi uSweet Guluva mhlawumbe ungumfowabo kaJesu noma mhlambe uyidlozi elisha ekuzomele sitshisele impepho sikhuleke kuyena noma uyinkosi ekuzomele ibekwe esihlalweni sobukhosi, akagcotshwe ebekwe. Hawu, silala ngaye, sivuka ngaye, semini uyena, ntambama uyena, sangena emotweni uyena, uyaphuma uyena, isitolo uyena, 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 Sweet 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 Guluva, ubani uSweet Guluva? Futhi nje kwaleli likaGuluva-ke lona livele ngiqeda amandla tu. Eyazi wavotela ingane yomfazi, eyazi yavota, saze savotiswa. Mina angazi nokuthi ubani-ke nje bafethu, ubani, wenzani uSweet Guluva? Hayi, ngoba sasavotiswa bu kancane kancane, sathe ujika ikhona uSweet Guluva uyehla, uSweet Guluva uyanyuka, uSweet Guluva uyaginqeka uyawa, uSweet Guluva, uSweet Guluva nje. Ngisho kuvula incwadi ekushoniwe, ibhokisi limile lithe qhu, umufi ehambile emhlabeni, sivula incwadi kaSweet Guluva. Votelelwani? Wenziwani? Uyagcotshwa? Ummeli wenze nje sesi guys. USweet Guluva abanqe mhlawumbe uSweet Guluva le nto ayivotelayo noma ngazi noma yini le kuthiwa akavotela, abanqe ukuthi bemwinise nje, kufonwe ikufona call, kuthiwa hhayi, Sweet Guluva sezicela ukuthi nimwinise ngoba manje emhlabeni yonke into imile uSweet Guluva. Mina kangikhumbuli ngisho umana-ke nje eze kuzongibuka ngisho ngigijima-ke, ngaze ngawa ngaqhuzuka ngelanga, ngabuya ekhaya ngiqhuzukile, wathi uma vese mawuphapha wenzani, ngigijima esikoleni akazi kuze kuyabuya votelo wakuphi, wakuphi nendawo, uhlalaphi. Anike nikhulume nje ngaye esaphila, nikhulume nisinabe ngoba ngisathe ngiyaphosta amavidiyo ami kuma-comment, "Vote for Sweet Guluva." Wenze njani? Uyagijima na njengoCaster Semenya noma wenze njani Sweet Guluva? Uyacula, umsubathi, uyabhukuda, wenzani? Hey guys, angazi apha Sweet Guluva. Ngoba ngisho ukuthi thina sikaze sivotelwe nje, thina sasigijima sicula nje esey'koleni-ke, uhambe uyocula wedwa, uze uyabuya kini uthi ukhathele, uthi ushawe, kuthiwa awashe zithi ungazophapha, ucula uculani, uhambe kuma-sports uyogijima, uze uyabuya uze ulibelela, kuthiwa ade uphapha wenzani, ufuna ukubukwa, uyeke ukufunda lo gijima, ufuna ukuba umsubathi. Manje thina